lalela mfowethu ungaphansi angathi thenga sibhale imsimoya musuku accuse, you are accusing me, don't accuse me. akusho mina We are accused. lalela yes Yes. uthi amaKristu namaJuda namaroma akhuluma into angayazi akusho mina aka accuse yimi ke mayicanga ukuthi yimi ngayivula la kuQuran kusho umdala Yivule. yes Yivule asikwazi ukuhamba leQuran ingavulwanga. Yivule leQuran sibhala ngayo leQuran. Khona nami ngithi mangikhuluma la bazothi no Shabalala siyamuza. So it's not about you baba. It's not about you. Ubaba uMbatha before lento ayikhulumayo le ukhulume ngoMary uNkulunkulu wakhulelwa kwathunya ingelosi asikwazi ukushiya lezo zinto lezo. Ngiyabangala ngoba ngikuchazile lokho simple. Ubaba uMbatha angeke ngimforce mina ukuthi understand. Okay ake ngifunda uIsaiah. Ngifunda uIsaiah. msukuthula na umuntu ephapalaza bese yathula No, uqhubeka asimnike angithi nawe usukunikela ithuba bambathi. Qhubeka now, it's over to you Shabalala. uNkulunkulu bekumele abomhlatshelo ngoba akutholwakalanga izilwane esingakwazi ukuthi zithethelele izono zomuntu kwaphoqa ukuthi uNkulunkulu eze la emhlabeni athathe isimo somuntu. Sure. Right ake siye vesiniki. Ungazibulali saphelele sonke. Mfowethu, dadwethu, amehla akhe agcwele inyembezi. Ameva ohlangabezene nawo empilweni, ahlabile wafinyelela enhlizweni. Miningi imibuzo onayo engqondweni. Bona usaphilelani emhlabeni. Imihla namalanga kuvela okubi esigebeni. Labo bathembile baphelele emathuneni. Inkinga onazo siphunyukile esifubeni. Akekho ongazezweni. Uthulele bezidla ngase ematafuleni. Ubukholwa kodwa kusathandazeki. Ngisho nesenkonzweni usile kodwa kusakhonzeki. Ngisho isimo sakho asabhekeki. Ithemba ubunalo lihlakazekile, imicabango yakho iphazamisekile, amaphupho akho adukile, usuphila impilo ongayithandile. Imisamo yonke uyivakashelile, imali igcina iphelile kodwa akukho kulungile. Greetings bafethu siyabingelela lapho emakhaya. Welcome la ekhaya ku Gifted Media. You know I'm always booming with the boom content. Igama ngu Gift Mabunda. Your favorite one. If not yet your favorite, please make sure you click the button and subscribe and make me your favorite one. The one with the boom content. Please bafethu tshela umakhelwane ukuthi let's go and support this young man and make sure we are taking the channel to 50k subscribers. By the way, I want to wish you a happy Christmas ukuthi uNkulunkulu usigcinile kwaze kwabala. Bafethu, I would also like to appreciate for whole this year, you are always making sure you support this man. You always making sure you share your opinion on the comment section. You always making sure you share our content. There is a big pages, who you Facebook, about restorations, many of them who are making sure they share content every time when we post. We really appreciate you for ukusebenzisana nathi and also for the whole this year guys, you being with us amadata wakho, you make sure uthatha remote abantwana and support this channel. We really appreciate Gifted Media. Without you it's not Gifted Media TV, but because of your support it's now known as Gifted Media TV. By the way, lapha Pine Town, if unomntana grade 8 and grade 9 nasi isikolo la ama details akhona posting. Let's go and register abantwana as much registration avulekile. Bathi lapha noma ngathiwa umntwana unenkinga engakanani uthiwa kaphasi, umefika lapha abothisha bakhona baqeqeshiwe and isikolo si registered from Department of Education. So Pine Town ningasahlupheki ngesikolo nangama transportation, isikolo basibeke ngalapho elihlala ngakho ePine Town. And as well, if you want i-diary journal eprintiwe, ilogo lebandla yakho, ilogo ye-organization yakho, ilogo, anything you wanna print out, igama, isithobe, any picture you wanna put your mom, your dad, your son, pictures, maybe it might be a surprise for somebody. Please, unyaka uyaqala, let's go and print ama-journal available to any location usisi uyakhona ukunid deliver wona, naye ama-details nenumber yakhe ikhona kulawa ma-post. And as well, if you also want i-fiber, i-Wi-Fi to any location, please make sure ucontacta usis Grace kule number ekule banner. Make sure you contact manje. And also, as a Gifted Media,
you know we always booming with a boom content. But if you want a music video, gospel, hip hop, or white or jazz, any gospel, any music video that you want, we want us to help with. And we're also going to help you with promotion, kuma radio, kuma TV. Make sure our final talent. Contact us, Gifted Media. We are going to help you. We are so affordable. Shoot a music video and do everything, editing, sound, recording. Please make sure we are still as Gifted Media. And also we provide videograph services and photograph to any event. Siyafika as Gifted Media. Ngisifikeela mina uqobo. Ngiyafika kuleyo ndawo and make sure we keep you qualities, memories. And also might be you have a business that you wanna advertise. Please make sure you also touch in number that Gifted Media, and you want to be our guest. You have said story you wanna share. You have a testimony. You have any type of revelation or a vision that you want to share with us. Make sure we are Tinta Gifted Media. We are available. We make sure WhatsApp ukuthi siyawuthola umlayezo wakho. By the way, lesitulo siyangishisa bafowethu, angikwazi ukuhlala ngedwa. Ngenza sure ukuthi ngithola somebody uyangithola ngizohlala naye. Ngomunye umuntu othi ayikho inkolo engeke question. Yonke inkolo kufanele question. Uyabona nale yakho ifihle khoneni. Gifted Media isazofika kuyo. Lelo khona sizofika kulo. Sibuze, why nifaka iphadla nikhonza? Why nifaka igcoko ezinde nikhonza? By the way, today ngivumeleni phakathi kwethu sinenkolo, asinankolo yodwa. Sinenkolo phakathi kwethu well known religions that we know phakathi kwethu, which is Muslims and also VC Christians. So bafowethu, well, allow me to welcome ubaba Umthiya as well no baba uChristopher. Angazi ngilibiza kahle se. Yeah, Shabalala. Yes. Shabalala. Mr. Mshengu Shabalala. Yeah. Yes. Maybe abanye bayamazi ubaba uMbatha sesaba naye last washo ukuthi nina amaKristu nalonkulunkulu wenu amagay ngathula mina ke ngoba ngipresenta ngayithulela impela ngimsulwa phela mina ngiinnocent kanti uzoba khona uChristopher namhlanje awumKristu kungcono uma ukhuluma into ongabe nomuntu ongayiphenda ukuba ngathi ichannel iba bias. Baba uMbatha awubingelele ababukele emakhaya usho ukuthi unjani wakuphi nabacala ukubona namhlanje. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula makube kini nonke umhlaba wonke jikelele iAfrika yonke izindawo ngeindawo amakhaya ngamakhaya. Sengishilo ngathi lo onibingelelayo uMasithandane unhlakanipho wakwaMbatha ebandleni lamaSulumane. Kahle kahle singama Muslims. Kodwa abantu sebathi amaSulumane kulungile ke sesiyavuma ke vele singamaSulumane ngoba nabo lobuSulumane bonomlando omude. Ngelinye ilanga ngizochaza ukuthi saze saba amaSulumane kwakwenze njani. Kodwa singama Muslims ngokomthetho abazithobayo ngaphansi kwentando kaNkulunkulu. Ngiyajabula ukuthi ngibe nani ke namhlanje. Sengathi ke umdali angasipha amandla sihambisane nje kahle ngenhlonipho sikhube le ndaba size soyiphetha kahle. Ngibonge kakhulu. Asibonge baba uMbatha ususithandazele sonke la ekhaya. Angazi noma bowuthandaza noma but ngizwile amathangs okhala bullshit lebesiya. No, siyabonga kakhulu baba uMbatha baba uShabalala awubingelela ababukeli nawe ushaye zakhe izithakazelo noma amathangs wakho emakhaya. Ngithanda ukubingelela kakhulu egameni lenkosi uJesu. Ngiqale nje ngibingelele Mabunda mfowethu, siyabonga, siyakubingelela, siyakuhlonipha kakhulu, siyabonga kakhulu ukuzihosta. Ngiyabingelela futhi neguest enginayo la ubaba Umthiya. Ngibingelele bonke ke ababukeli balolu hlelo lolu beGifted Media. Siyambonga kuNkulunkulu kakhulu ngokusigcina. Lona ke uChristopher Shabalala ngidabuka ke eKZN enkandla ngokuzalwa kwami nokukhula kwami nokufunda kwami, and then ngo2010 kase ngimuvela ke endaweni yase Johannesburg eSoweto ila ngihlala khona ke njengamanje. So ngingumntwana kaNkulunkulu ke ngisindisiwe, ngingumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe, ngatholwa umusa kaNkulunkulu. Bese ke ngesiphiwo sakomoya
ngingumfundisi ebandleni Divine Hyper Grace International iSoweto branch ngaphansi ke kobuholi bukaBaba uDokotela uApostle uSP Zulu obased ke eDurban la akhona. Ngiyabonga kakhulu egameni lenkosi uJesu. Amen. Asibonge babu uShabalala. Amen. Yes, babu Mthiya angeke size siwaste nesikhathi but ngiyathanda ukuthi asinike ithuba ubaba uShabalala asazise maybe just I background yakho ukuthi ukhulela kuphi, just ukupha ababukeli your background ukuthi ukhulela kuphi, uhlangana kanjani futhi namhlanje ngoba ngiyacabanga ukuthi awuzalwanga ulikholo noma umKristu noma ukulenkolo kuyo, kuna the way ufika wangena kuyo, ukhula kanjani ubaba uChristopher? Right. Ya njoba ngishilo ngathi ngizalelwe eKZN eNkandla, ngakhulela khona, ngafunda khona, ngaqeda isikole, then kuthe ngo 2010 ngase ngimuvela ngapha ke ngokwemsebenzi ke ngase ngiphila la ngiseSoweto ngokuhlala eDobsonville, ngihlala nonkosikazi wami nabantwana, ngiphethe umsebenzi kaNkuluNkulu eSoweto branch la iDivine Hyper Grace International. So ngokukhula ke basically abazali bami uBishop noma uBishop baseZayoni, ngikhulele eZayoni, ngingumntwana kaNkuluNkulu eZayoni. AmaZayoni ke amaKristu, amaChristians, abantwana baNkuluNkulu abasindisiwe. So ngikhulele eZayoni ke nami kanjalo. Kodwa ke makhamba kukhula isikhathi noma silokhu siqhubeka kuyenzeka uthola ukuthi bese uNkulunkulu kube khona la kukhomba khona, uyabona, bese kuba khona la kukhomba khona. So nami ngithe mase ngina 21 years, uyabona, kwase kuba ke nezinto ezithile uNkulunkulu ke angibonisa zona, noma kwase kuba nomgudo uNkulunkulu angilayela kuwo, uyabona. Then ke ngase ngiyabashiya abazali bami eZayoni, but ayasixabananga nakancane abantwana baNkulunkulu basindisiwe, namanje ngiyaya kubo ngibavisite, ngishumayela ivangeli. Kodwa uNkulunkulu wabe sengibeka ke ngapha kulomkhakha kuyekuthiwa kabazalwane, uyabona. Well ke noma ngingathandisisi kahle lokho ngoba igama lethu umzalwane umuntu oyibona again, umuntu ozalwe uNkulunkulu, whether useZayoni, whether usepostoli, whether useluthela, uma uvume uJesu ukuthi uyinkosi, umntwana kaNkulunkulu, sekushiyana ke ukukhula nerevelation yevangeli ukuthi lo usembulelwe kangakanani. Yabona, ingakho sinabo abantu abasindisiwe abakholwayo, kodwa thola ukuthi kunezinto ezithile ezisabaxakile, uyabona. Ya, kodwa masilokhu sikhula iqiniso livela noma isambulo sevangeli sivela, ila khona bese kuya ngokushintsha kwezinto. So ngithi nje mbijana la kwi background yami, kushuthi from the age of 21 years, I think it was 2013 if I'm not mistaken, ya ngabe sengena ke kuyibandla ke leli kuthiwe labazalwane ke, sesibahlukanise kanjalo ke ibandla leli labazalwane. So mangingena kulelo bandla ke sakhonza, ngikhonze khona for the period of 8 years, ngaphinde futhi ngakhula, kwaba nokukhula okuthile, uyabona, ngoba ningakhonza ndawonye, nikhule ndawonye, ni practice izinto ngendlela ethile, kodwa uma kufinyelela knowledge ithi ukukhula noma revelation ikhula, kuhamba bese kuba khona la nishayisana khona nje kancane, bese for the sake of peace kufanele ukuthi bese uyashifta. Then emva kwalokho uNkulunkulu yewangibiza ukuthi ngiyoqala umsebenzi kaNkulunkulu, ngabe sengiyasuka ke ebandleni ebengikade ngikulo engaseva kulo for the period of 8 years, uyabona. Ngase ngiyoqala kumsebenzi kaNkulunkulu. Umsebenzi kaNkulunkulu ke engiuqalileke ngishumayela the gospel. uNkulunkulu ngithume to preach the gospel. iGospel indaba ezimnandi kakhulu ukuthi zingaba yiqiniso. Ziphi lezo indaba? Ukuthi umuntu bekade exakekile isitha sikaNkulunkulu, uNkulunkulu wehla, uNkulunkulu in form of a man, wazo rescue umuntu, bonke ubuthakathaka bomuntu, zonke izono zomuntu wayithwala uNkulunkulu embethe inyama eumuntu, wayeseyafa washiya umuntu emsulwa. So bonke abakholwa ivangeli esishumelayo, bonke abavuma ngomlomo ukuthi uJesu uyinkosi, bakholwe ngenhliziyo ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo, sebeyizidalwa ezintsha, abasenasono, abasenasisihla, abasenachashaza, sebenokuphila okuphakade, and ukuphila kwabo okwaphakade akupheli,
ya salvation nje injalo into engapheli isidalo ngeke kwenzeke ukuthi usindisiwe namhlanje kusasa uthi awusasindiswana ilelo vangeli esilishumela usafelwa uNkulunkulu uqobo ya Asibonge baba uShabalala ngiyabona no baba uMthiya nezinyawo seziphakamile manje usho khona ukuthi uyahamba la ehamba nawo but also I want to pass this invitation ngibone uthinta ubaba uDokotela uZulu yes ngiyacabanga ukuthi uma ayibukele le episode say we are inviting you like khaya ku Gifted Media ngifuna nakathola le video le azi ukuthi siyam invite uApostoli Zulu. Alright. Yes, akhezohlala la phansi kuningi sekwenzakele la eGifted Media. Ngiyacabanga njengomuntu omdala because ngiyacabanga ukuthi lo baba uZulu okhuluma ngaye ngiyamfanisa. So ngiyacabanga ukuthi this is nice because ngimtheka ngawe manje ubaba uZulu. Ngiyacabanga ukuthi maybe bangayibukeli le channel but ngoba ukhona wena indodana yakhe uzayibuka. Apostle Zulu Dokotela, you are invited egameni lika Jesu. Amen. Baba Mbatha wethu ngiyacabanga sekukuningi manje kufanele uphefumule namhlanje ngcono namhlanje awuphefumula uyiwedwa uzwile nangu indoda ivuma uJesu ithi uyinkosi nomsindisi akhe siye kuwe Baba Mbatha maybe to ukuzichaza kwakho ukuthi wena awuzalwanga kahle uMuslim yeah and what can maybe say ongayenza ukuthi nathi sila usi-encourage ukuthi hayi man bafowethu ngathi niduke kancane sondelani ngapha kuma Muslim yini engake ecugcuzelayo namhlanje ukuthi ungumthiye emambatheni kodwa namhlanje ufaka angazi ngiyibize ngomNazaretha noma ngithi ilogwe noma ngiyibize ngesudo riyini uyifakile ngempela unesibindi sokuma la usho ukuthi ngimile ngale nkolo ekuthiwa abanye bathi amaSulumane yini engake ecugcuzelayo okokuqala nje mfowethu kune verse la engiyifundile la okay uma ngiqala yes ngathi mina wala talbisul haqq bil batil okay yes iverse yeQuran leyo okay uma ngabe ngikhuluma ngeQuran angikhulumi ngezwi noma elikabani ngikhuluma ngezwi eliphuma kumdali uqobo lwakhe uma ngikhuluma ngeQuran uma ngizokhuluma ngoMuhammad ngiyaphuma kuQuran ngiyokhuluma ngokwakhulunywa uMuhammad okay la ngikhuluma into eshiwo umdali weinto zonke inkosi yamakhosi uthi wala talbisul haqq bil batil ungahlanganisi iqiniso namanga ukutshela straight sure okay wataktumul haqq ungaligubezeli ungalimix namanga ungenzani ungaligubezeli iqiniso wa antum ta'lamun ubulazi okay sure kunengoma ke eculwa amaKristu angazi mhlawumbe babushabalala uzongicorrect mangabe mhlawumbe ngiphaphalaza yes angeke akuyeke ethi benza ngamabomu umthetho bayawazi eish ingoma yamaKristu leyo uyayazi babushabalala wela ngiyazi okay kodwa mhlawumbe angayisho akakwazi ukungayazi ephumeza yona akakwazi ukungayazi awuyiqule Baba Mbatha maybe uzoyiqula akayisho awuyiqule Baba Mbatha ithini le ngoma leyo uyiculayo awuyiqule hey ithi benza ngamabomu ngoba umthetho bayawazi ngacishe ngazilaya ngangene esonweni kusho bona okay amaKristu right mabethi benza ngamabomu umthetho bayawazi angicabanga ukuthi bakhuluma ngomhedeni umhedeni akazi umthetho okay ubani lo wenza ngamabomu umthetho wazi eish amakholwa yiwenza ngamabomu umthetho wazi manje umdala uthini ungaligubezeli iqiniso ulazi sure yile verse yeQuran engiyikhothile ke sure based on that okay kuwo wonke amaKristu okay nginombuzo nje owodwa ayiminingi njengoba uJesu ewuNkulunkulu asho njalo amaKristu akusho umbatha njengoba uJesu ewuNkulunkulu uqedukisho naye manje okay
ingabe likhona yini iverse elilodwa ayamaningi Okay. elilodwa nje eBhayibhelini lapho ethi uJesu mina nguNkulunkulu ngezela ukuzokhonza emhlabeni. Ngiyalifuna lelo verse uma ngabe likhona eBhayibhelini. Sure. Ngiyakholelwa mina kuJesu njengemuslim. Ngiyakholelwa. Okay. Ithi ngithi kuYeshua. Uyeshua. Yeah, ithi ngithi kuYeshua ngoba uJesu uyinkinga eyedwa. Okay. So angithi kuYeshua. Ngiyakholelwa mina kuye njengemuslim. Okay. Angithi ukuthi waba isithunywa esazalwa intombi eyayivirgin eyayingakathintwa umuntu wesilisa wakhulelwa ngokukamoya oyingcwele uma wakhe wazalwa. Ngiyakholelwa konke lokho. Wavundla esibelethweni. Konke lokho ngiyakholelwa. Okay. Angithi yabona. Kodwa engingakholelwa ukuthi uJesu uNkulunkulu noma bayishaka kabili okolimi lwenyoka bamba qambili okolimi lwenyoka. Okay. Abanye bathi akayena uNkulunkulu kodwa indodana kaNkulunkulu. Abanye bathi uNkulunkulu. Angithi yabona. Yes. Mawumlalele ubaba uShabalala uthi uNkulunkulu wazehlisa weza emhlabeni ngesimo sani ngesimo somuntu wabasenyameni kusho ubaba uShabalala. Angithi yabona. Uthi ke umbuzo wami ngelinye ilanga uMoses abantu babuza kuMose amaIsrayeli athi Mose uNkulunkulu uyalala yini? Eish. Mose uyamanga labandini labangibuza yona. Uthi angizombuza. Uthi Mose wayekhuluma noNkulunkulu. Angithi yabona. Uthi hayi namba abantu bazwile bafuna ukwazi ukuthi uyalala yini. Sure. Okay? Uthi uNkulunkulu Mose thatha amabhodlela amabili wagcwalisa amanzi bese uyalala umile ubamba amanzi amabhodlela amabili kanje bese uyalala umile. IseBhayibhelini le? No, ayikho eBhayibhelini. Okay. Ikuma encyclopedia kwesinye incwadi enkulu kakhulu. Sure. Yeah, awukafiki kuzo wena. Shabalala uyazazi. Akafiki nayo. Okay. Akafiki nayo useza manje uzofika. Okay? Uthi ke ulale. Angithi uzokuphatha ubuthongo umuntu phela. Angithi ngeke uvele nje ubusuku bonke kanje. Angithi mabomphatha ubuthongo uMoses kwenzakalani uyozela uyalala kwenzakalani amabhodleleni ayaphahla amabhodlela. Eish. Angithi lalela ukuthi umdala uthini ngakusasa uMoses mayevuka uthi uyitholile impendulo yakho. Eish. Uma ngingake ngicwayize not ukucimeza ukozela uma ngingacwa wink one time phelile ngamazulu nomhlaba. Babumbathi asikise ungene emlomeni angaza ukukhohlwa umbuzo. Yes, asiye kulowa mbuzo ngiyacabanga ukuthi ubaba uShabalala bese elungisele ukuphendula lo mbuzo. Angazi noma usawukhumbula yini lo mbuzo ukuthi ngabe ungempela kukhona yini eBhayibhelini usho iQur'an noma iBhayibheli? iBhayibheli ukuthi uJesu ngempela unguNkulunkulu. Yebo. Yes, over to you sir. Right, siyabonga kakhulu baba. No, well asiqale la. Khona into engishilo la before mangiqala la ngikhuluma ukuthi mina ngikhulele eZayoni. Ngamove eZayoni ngaye ebandleni labasindiswa. Yeah. Laba esibajwayela ngithi ngaqede ngasuka futhi nakhona ngisekuba abasindiswa kodwa sengiphumile lapha ngisaphethwe nakhona. Angixabananga nabo. Yeah. Sometimes ulwazi malokhu likhula kuba nanama revelations kuba khona ukuphambana. So kuba better ukuthi bese uyaqhela ebantwini uyabona ya ukuze ningeze ukuxabana ningeze ukushayana lapha epulpit. Okay. Well ngifuna ukuqala kule point kaBaba yokuthi mhlamba amaKristu athi no angeke sihambe ngalokho. Angeke sihambe ngokuthi amaKristu athi kufana nokuthi ungeza kimi uthi amaKristu amanye mhlamba khonza amadlozi uyabona amaKristu amanye mhlamba enza ukuthi nokuthi uyabona. Right. Mina ngithela ama ngifika la ngathi I am preaching the gospel. Ngachaza ukuthi gospel indaba ezimnandi kakhulu ukuthi ingaba iqiniso. Angishumayela indaba ngishumayela amasiko abantu. Angishumayela isAfrika, angishumayela isiJuda, ngishumayela igospel. Igospel indaba ezimnandi kakhulu ukuthi ingaba iqiniso. Siphi ukuthi uJesu wafa wathwala bonke ubuthakathaka bomuntu. Isolo somuntu.
umuntu ovuma ngomlomo ukuthi uJesu inkosi akholwe ngenhliziyo leyo muntu lo isidalwa esisho yasindiswa. Right ke, so ngisaphendula leyo ukuthi well maqondana nokuthi amaKristu athi ake ngikwenzele isibonelo nje siyi1 kufana nalento yokuvuma izono. Mina ngingumKristu kodwa ngiyivuma izono mina. Angingasisono mina. Angingasisono. Izono zami zathathwa uNkulunkulu. Angikwazi ukuba noJesu ngiphinde ngibe nesono. Kodwa khona amaKristu akholelwe ekutheni baba sonila senzanga kahle phambi kwakho. No. Mina I am in Christ and Christ is in me. It is no longer I who so live. And mina ngijatshwa ngokwenza, angijatshwa ngokugqoka, angijatshwa ngenkambo. No. iChristianity number 1 into esuke yamoshaka kakhulu nje. iChristianity akuyona inkolo. iChristianity akusiyona religion. iChristianity is a family thing. Njoba ngiushabalala nje mina angijoyinanga kwashabalala asijoyini la kwiChristian siyazalwa sizalwa uNkulunkulu njoba ngingwakwashabalala nje angijoyinanga kodwa ngazalwa uba kushabalala no ingakho ngithi kwiChristianity akuphumeki ungeza umuntu nje etelena kwiChristianity kade umKristu usephumile cha ayikho into enjalo sobe sichaze kodwa ngingabaleki lapho sobe sichaze la kuJesu uNkulunkulu. Jesus Christ is 100% God. He is the Almighty God. Sure. Jesus Christ. Ukuthi mhlawumbe ngiyadoubt lokho. Jesus Christ is 100% Almighty God who became a man for the purpose of redemption. Sure. Lalela ke mfowethu ngikutshela. Lalela. Ngiyasizwa ngiyakuzwa kushoyo baba ukuthi okay mangeke ngavala amehlo kwacimeza well we must understand ukuthi uNkulunkulu yini and uNkulunkulu yini ipurpose yakhe ngabantu. uNkulunkulu uyamthanda umuntu mfowethu. uNkulunkulu angenza noma yini ngenxa yomuntu. uNkulunkulu can do whatever it take to save a man. Sure. uNkulunkulu akamthathu uyedwa but functions in 3 positions or in 3 ways. Ingakho sithi God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. uNkulunkulu oyedwa akuwona amadoda amathathu. No. Ake ngikwenzele isibonelo nje mfowethu. Before siya kulama verse ngoba ngeke sivele sikhuluma iverse. Fanele sichaze elaborate. Ake ngikwenzele lokhu mfowethu. Ngibona njengoba ngila. Nginebandla mina iDivine Upper Grace International. I am Christopher Shabalala. In the church I am a pastor. Mangisuka la ngiyekhaya kunezingane zami. I am a father. Same Christopher. I am a father. Mangisuka la ngendlini unkosikazi wami angiyena ubaba. Husband. Umuntu oyedwa but ngifalishinga kuma office ahlukahlukene. Ngifika emsebenzini I am an instructor. Are you following? So uNkulunkulu abantu abam-understand uNkulunkulu hayi ukuthi mthathu uyedwa but operator kulama office amathathu for the purpose of redemption. uNkulunkulu kuze athathe isimo sokuba umuntu ingoba wayefuna ukuzosave umuntu. Umuntu kuze amsave uNkulunkulu lalela uJesu leso sikhathi ukhuluma uNkulunkulu uJesu. uNkulunkulu wembatha inyama yabona nje ake sithathe nje lapha kuJohn chapter 1 verse 1 uverse 1 bese sifunde no14 verse 1 to 4. Okay. Lithe eqaleni wayekhona ulizwi ulizwi ekuNkulunkulu ulizwi enguNkulunkulu. Bese uverse 14 uthi ulizwi wembatha inyama. The word became flesh. Ulalele babambala. Lalela. Ulizwi wembatha inyama. Masithi the words of God noma ulizwi kaNkulunkulu. Yabona njengoba ngikhuluma nje lapha mfowethu. Mangingafika nje lapha estudio ngiyivalele umlomo ngithule du. Niyomangala nani ukuthi uyasangana nishabalala. Khuluma phela mshengu kwenze njalo. Nayi Mike. Kodwa manje njengoba ngikhuluma nithi kukhuluma banini. Ukhuluma ushabalala. Kodwa nizwani ivoice yami ake ngithule manje. Kuzothuleka estudio. So you can't separate mina nezwi lami. So uNkulunkulu his voice his word became flesh. Ukuthi maye ba flesh ezana emhlabeni akabange sababikho uNkulunkulu njengoba ngisho ngithi ufanishina ema-ofisini ahlukahlukene. Well is just a typical example lebe ngiyenza ukuthi mina esontweni lami I am a pastor. Kodwa mangiye KZN kwaShabalala ngumntwana kubaba noma wami. Kodwa mangiye ekhaya manje emzini wami kunkosikazi wami I am a husband. Kubantwana bami I am ubaba. Sure. So yini inkinga kuNkulunkulu lokho? Uma sichaza ukuthi uNkulunkulu oyedwa kodwa for the purpose of redemption he became a man because kwakufanele kube umuntu azoba umhlatshelo. Uthi uyabheka lapho uAdam ubheka uAbraham
bekunemhlatshelo bebeyenza ebisimbolize uKristu ngoba ukuxolelwa kwezono kuza ngani ngomhlatshelo. Therefore uNkulunkulu bekumela bomhlatshelo ngoba akutholwakalanga izilwane esingakwazi ukuthi zithethelele izono zomuntu. Kwaphoqa ukuthi uNkulunkulu eze la emhlabeni athathe isimo somuntu. Sure. Right, esiye vesini ke. Nani into ngifuna silungise eqala mfowethu. Yeah. Because le mfowethu iyashaya. Yeah. Iyashaya kakhulu. Yabona. Leyo ukuthi abazalwane noma ngaba amaMuslim mhlawumbe noma ngabe whoever esinikolo zizodemanda the exact statement that is out ba. Lo mbuzo wrong lo. Kufanele kulungiswe. Okay. Wrong lo mbuzo. You can't tell us ukuthi show me the scripture la uJesu athi I am God worship me. Hayi umshenelala usuthini manje? Lo mbuzo lo wrong kufanele kulungiswe. Asikwazi ukanswerisha into wrong kufanele kulungiswe. Umbuzo kufanele ukuthi kukuphi ezwini likaNkuluNkulu la uJesu aclaima khona ukuba uNkulunkulu. Kuphi ezwini likaNkuluNkulu la uJesu aclaima khona ukuba uNkulunkulu. Then sizokuvezela more than 30 verses uJesu eclaim ukuba uNkulunkulu. Mvezele baba mvezele Akasiqalisele umbuzo. Yeah, quote ukuthi uNkulunkulu straight. Okay. Akasiveza sambise kuJohn. uJohn chapter 8. John chapter 8. Angithi uliphethe nawo baba. Akufunda wena. John chapter 8. John chapter 8 verse 58. uJesu lo khuluma la. 8 verse 58. Yeah, 8 verse 58. Okay. La uJesu ithi ngutshele nje mfowethu before ufunda. La uJesu uthi uNkulunkulu la. Okay. Kodwa uma ungayi-understand ilanguage yamaJuda uzokuphika ukuthi uNkulunkulu ukuthi uJesu usukusifaka amagama emlonyeni. Okay. Asifundi verse. Usifaka amagama emlonyeni. Yes. 58 uJesu wathi kubo ngiqinisile ngithi kini uJesu wathi kubo ngiqinisile ngithi kini engakabikho uAbrahama ngangikhona mina. Qhubeka. Base bathatha amatshe ukuba bamkhande kepha uJesu wasithela waphuma ethempelini. Nalokho vuthondaba. lalela ke. Ngala kancane angithi sikule verse le uthi wena la uJesu uclaim ukuthi uNkulunkulu angithi Yebo. ungani befuna ukumshaya ngamatshe. Ungani befuna umshaya ngamatshe? Ingoba uclaim ukuthi uNkulunkulu. Kungani befuna ukumshaya ngamatshe? Uclaim ukuthi uNkulunkulu it's a blasphemy kwaIsrayeli noma kwaJuda ukuthi angithi bona lalela Mabunda. Yes. Understand angithi bona ukuthi uJesu uNkulunkulu. Kusho wayikhuluma le. Sifunde ngesingisi mfowethu ngoba khona leli gama engilifuna I am. Okay. Ake sifunde ngesingisi. Yes. Bese sibuyele back kuMoses kuDeuteronomy. Yini ubalekela ngesizulu? Ubalekela nesizulwini singamazulu. Ubalekela nesizulwini. Oh, okay. Asiye ku John chapter 8 ne? Verse 53. Yebo. Okay. Hayi nesilungu phela sifundile thina babambatha. Uliphethe lele lakho lapha. Cishe ngafunda iKing James. Awuthi ngibaleke iKing James. iKing James izokuhlaza phambi kwabantu. Uthi ngifunde ngale enye version. Chapter 8 verse 58. 58. Yes. Very truly I tell you. Yeah. Jesus answered. Yes. Before Abraham was born, Yes. I am. I am. With Yes. exclamation I mark. am. Yes. I am. Yes. Something say Exodus chapter 3 kukhuluma uMoses bethi abantwana bakwaIsrayeli bemthumile bethi befuna ukubona uNkulunkulu wabo ukuthi ubani. Exodus Chapter 3 verse 14. Exodus 3. Verse 14. Umela gijima kakhulu. Awuthi siyifunde cala simnike. Singonyawo lonwa. Asiye versini babumbatha, asiye versini. Singadideki ngoba sizodideka mayise gijima kakhulu. Okay, asiye versini babumbatha. Sizobuya kuwe. Verse 14. God said to Moses, I am who I am. I am who I am. This is what you are to say to the Israelites. Abantwana bakwaIsrayeli badimanda kuMoses ukuthi ubani uNkulunkulu wabo wahamba uMoses wayokutshela uNkulunkulu. uNkulunkulu laba bantu bathi ubani? Sure. Uthi uyophendula uthi I am Who I am. Sure. Nangu Jesu la. Uhlanganise Uthi ngahlangana before umsheni. Abraham I am. Uhlanganise Before ngashangana. Abraham I am. Sure. So leli gama short. Uyabona nje amaJuda nje obemshaya nje emkhanda ngamatshe ingoba
bamshela ukuthi angithi abakholwa ukuthi uNkulunkulu uclaim ukuthi uNkulunkulu but it's a blasphemy. Sure. Ayihlangani ba. Usuphendulile umbuzo wakho. Akawuphendulanga. But ke sengamquotela more than 30 verses. Akawuphendulanga. Yini angayiphendulanga baba? Mina ngizomnika iverse lapho uJesu ethi uNkulunkulu munye, kusho uJesu ngomlomo wakhe engazifaki yena. Hayibo. Engazifaki yena. Wena uneverse elithela siyena uNkulunkulu. Ethi akayena uNkulunkulu. Liphi lelo verse Vula uMarko 12. Mark chapter 12. Yeah, uverse 29. Umuzwe kahle ukuthi uthini. Sure. Akakwazi uJesu ukuthi angathi uNkulunkulu munye kanti naye uNkulunkulu. Mark chapter 12 verse 21. 29. Ifunde. Nge-English. The most important one answered Jesus. Ayiqale ku28 ayizoyizwa kahle. Okay, verse 28. One of the teachers of the law came and heard them debating. Noticing that Jesus had given them a good answer, Yes. he asked him, of all the commandments, which is the most important? Uyabuza uJesu. The most important one, answered Jesus, is this: Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Our God. Uzifakile yena noma uzikhiphile? Makathi our uzifakile yena noma uzikhiphile? Akakwazi ukuthi uNkulunkulu wethu kanti naye uNkulunkulu. Akakwazi. Sure. uNkulunkulu wethu noNkulunkulu wethu our God. Uyazifaka naye uJesu. Kusho uJesu. Yes. Sure. Matthew 6. Anokhuleka nithini? Baba wethu. Baba wenu noma wethu. Wethu osemazulwini. Uyazifaka noma uyazikhipha? Eish. Ungathi eish. Phendula umbuzo. Uyazifaka uJesu noma uyazikhipha? Bakushabalala. Yes, I'm the one to answer the question. Kufanele uphendula. Kufanele uphendule yini? Akawuphendulele. Yes, sir. Lalela ke mabunda. Mfowethu, kodwa ngosiyami. Uyabona uNkulunkulu nje bo Almighty God. Yes. Lo Almighty God usho ukuthi ungaphe kwakho konke and he can be whatever he want to be. Shabalala. That's why ngithi he became a man and kune purpose ukuthi abe umuntu, abe indoda. It for the sake of salvation or redemption. Ake ngikubonise lokho ngoJesu. uJesu mfowethu angeke asingafundi angiliste nje. Angiliste nje. uJesu iBhayibheli limveza inkosi. Romans chapter 1:7, Romans chapter 10:9 and 10 limveza inkosi. uJesu limveza eyisana. Isaiah chapter 9 verse 6. uJesu limveza eyilion. iBhayibheli likhuluma umuntu oyedwa limveza eyilion. Revelation chapter 5 verse 5. uJesu iBhayibheli limveze uNkulunkulu, mighty God. Isaiah chapter 9 verse 6. Lelo kuthi sizolifunda. Ngoba kwasho sizolifunda. Ake ngoedela abanye. Angifunike mina ukuvinjwa. Kangethi uJesu. Okay. uJesu kokushiya. Babushabalala. Asifundi verse isikhathi esikhulu mina ngisikhathi esincane. Ngiyaqhubeka ke. Mina ngifuna sihambe vesini lakho. Babumbatha. Babushabalala. Ngifuna sihambe vesini lakho. Angiphume esiporweni. Babumbatha. Sihambe vesini lakho. Qhubeka kusho bengakaqedi. Okay. Mina Qhubeka ke babumbatha. Sihambe vesini lakho. uyabuza. Ngiyamedela kuleyo shoyo ngoJesu. Sure. uJesu uthi uyisinkwa. Akavumi futhi uJesu isinkwa. Angicelanga edela. Okay. uJesu uthi ungamanzi. Phendula mina noma kuphendula ubabumbatha. uJesu uthi ungamanzi. Okay, asimeka Phendula mina noma kuphendula ubabumbatha. asinike ithuba ke ubabumbatha khuluma ke babumbatha. Yes. Ngimedela kunento ayisitela yona ngoJesu ukuthi uyiyo kuningi akukhulumayo. Okay. Ngisevesini manje lapho uJesu echazela khona abantu ukuthi kungani enza lemzekeliso ayenzayo, ayibize ngesinkwa sokuphila, ayibize ngendlela neqiniso nokuphila. Yonke lento uyenziswa yini? Yezwa? Okay. Awuvula uMateyu 13. Mateyu 13. Yebo. Okay. Incwadi kaMatthew 13 verse 1 babumbatha. Oh, verse 13. Yes. Okay. This is why I speak to them in parables. Though see, they do not see. Though hearing, they do not hear or understand. Good. Ukufunda ngesizulu nomzulu azoyizwa kahle. Ifunde lapho babumbatha ngoba uyiphethe. Amehla Matthew savuma. 13 verse 13. Yes. Kungalobu ngikhuluma kubo ngemifanekiso. Uyamuzwa? Uthi yonke into engikhuluma yini izaga imifanekiso ngiyabafanekisela. Nasi isizathu esenza ukuthi ngiyenze lokho. Lalela isizathu. Okay?
ngokuba noma bebona kababoni noma bezwa kabezwa kabaqondi. 14 kugcwaliseka kubo isiprofeto sika Isaya sokuthi ngokuzwa niyakuzwa ningaze naqonda, ngokubona niyakubona ningaze nabonisisa, ngokuba inhliziyo yalesizwe iyaba lukhuni, inhliziyo zabo zilikhuni. Yingakho enza imizekeliso ezibiza ngamanzi, ezibiza ngesinkwa, ezibiza ngayo yonke into, ngoba aba understand mayikhuluma straight. Sure. You understand? So uma ngabe uJesu ethi mina nobaba simunye, umshenga akamzwanga, thanda liqinile akamzwanga ukuthi uthini. Hayibo. Yezwa? Uthi yonke into engiyikhuluma moya kuJohn 14 uyayichaza. Uthi ngiqinisile ngithi okholwa yimi ezwe izwi longithumileyo, imisebenzi emincane nemikhulu engiyenzayo naye uyakuyenza. Yezwa? Uyobonakala ngemisebenzi mawukholwa ubani? Mawukholwa uJesu. Sure. Yeyizwa leyo nto leyo. Ngisaphinda futhi. Uyabona ubabushabalala? Uma engangivezela ivesi, ngimvezele mina ivesi lapho ethi uJesu uNkulunkulu munye elikhipha ngomlomo wakhe. Uma engangivezela ivesi uJesu ethi mina nguNkulunkulu ngezele emhlabeni ukuthi ngizodunyiswa, ngizokhonzwa ngoba nguNkulunkulu. Ngiba born again manje, mina ngichitha isikhathi. Sure. Ngiyayekisa manje, ngiba born again manje. Ujoin ushabalala. Uyakhipha yonke into. Nika nje lelo verse lelo ngimnikile mina. uJesu ethi munye uNkulunkulu. Sure. Kumnikile. Angithi akanginike naye, akakwazi uJesu ukuthi angakhohla into ebaluleke kangaka, akakwazi. Baba ushabalala nayo isoul awuyiwine, nayo isoul yethu. Now ngiready kwethu. Isoul ngicela Sithukile uyiwine baba ngiready. ushabalala. Sengingaphendula. Yeah. Yebo baba. Alright, ngicela ukungamiswa ke mang Over to you sir. ya ngiyabonga. Bheka. Yabona nje kukhona sekumlahlekele. Yabona? Khona sekumlahle ngishilo ngathi Christianity asijoyini. Okay. Asijoyini kwiChristianity. KwiChristianity sizalwa uNkulunkulu. uNkulunkulu osizalayo asijoyini. And I'm not expecting him ukuthi ajoin iChristianity. Futhi asijoyini la siyazalo. Yabona? Yeah, lalela ke. Ilokushani iquestion yethu ibikuphi la? Ibikuleli verse abekade eliquota lokuthi uJesu uthi munye uNkulunkulu. Yabona? Uthi uJesu munye uNkulunkulu. Yabona? So ubese ngivala ke la mina bengisaquota lezi zinto uJesu ayizo izwi likaNkulunkulu elimveza liyizo. Welike yena ukhuluma ngama parables. Welike yena ukhuluma ngama parables, which is ama parables siyawazi agcwele ku four gospel. Uthi umfaniso wezulu uyofaniswa nezintombi wara la ngikhuluma ngoJesu mina. Ngikhuluma ngoJesu ukuthi ube yini izwi limveze yini. Angikhulumi ngama parables uJesu efanekisa izintombi ezilishumi, efanekisa umhlwanyeli owahlwanyela. Those are the parables abasho ukuthi uJesu uyimbewu or uyintombi. La ngikhuluma ngoJesu mina ukuthi uJesu uyinkosi ngivezile. He is the Son of God, he is the Lion, he is the mighty God. Amavesi lawo kunesizathu ukuthi why uJesu ake ngithathe nje la ku John chapter 1 verse 29. Jesus is a lamb. Why kumele abe ilembu? Ilembu symbolize ini? Ilembu iyona kwi Old Testament ebesihamba ngayo bebamba ngabazali beOld Testament for atonement. After 12 months iyohlatshwa becela into ethelele. So uJesu mayizo uba ilembu mase kufanele kuxolele izono. That's why ayibiza ngani ngelembu. Maqondana nokuthethelelwa kwezono. He is the lamb. Kumele abe yiwulu. Akakwazi ukuba uNkulunkulu lapho. Kumele athathe isimo sewundlu. That's why azoyibiza ngani ngewundlu, because manje sibhekene nani nokuxolelwa kwezono. Izono ixolelwa ngani? Fanele ihlatshwe isilwane. uJesu aphinde futhi abe yini? Abe husband. Why kumele abe husband manje? Ngoba ibandla libizwa ngani? Ngomakoti. So when Tina as a church became a husband, became a bride, yena kumele abe yini? Igroom. Uma ibiza le rock, he is the rock. Rock symbolize what? The solid foundation. So amagama kaJesu onke lawa asikwazi ukuthi sithi imfanekiso yokwenzana. Amagama kaJesu nalathwa athu Isaiah ku9 verse 6, he is the mighty God. Lapho kusymbolize ukuthi uNkulunkulu noma kwenzeka kuyafunction kuyioffice lokuba yini? Lokuba imvana. It's for the purpose, but akumshintsha ukuthi abe uNkulunkulu. Njengoba ngishilo ngathi ukuthi ngu husband endlini. Ebandleni
ngulokhu njani kumfundisi akushintshi lokho ukuthi nginguChristopher indoda nje yakwashabalala uChristopher but ngifanishina kuma office ahlukahlukene for the certain purpose emsebenzini ngenzani ngiyasebenza ekhaya ngini ngubaba unkosikazi wami fanele ngibe yini ngibe husband so uJesu amagama akhe lawa onke uJesu he's a wonderful counselor he's an everlasting father he's a messenger ukuthi uyimessenger kaNkulunkulu akumenzi ukuthi angabe uNkulunkulu ukuthi aba understand ama office akhe understand ukufanishina kwama office akhe uJesu yikho bengiphika bethi akasiyi uNkulunkulu even uNkulunkulu umbize ngoNkulunkulu uJesu sisengawaveza namanje amavesi bathi ngishilo ngathi nangu uJesu uthi uNkulunkulu ubiza uJesu ngoNkulunkulu likuphi lo verse leli interesting lelo uNkulunkulu ubiza uJesu ngoNkulunkulu hey Alikho. Hayi uyalivula bambali. Namhla uphunyuka uyalivula bambali. Siyakula ngithi manje Uzokwenza into ayicabangayo. Hebrews chapter 1 verse 8. Vula la Hebrews chapter 1 verse 8. Vula Hebrews chapter 1 verse 8. Siyoza uNkulunkulu ebizwa uJesu ngoNkulunkulu. Hebrews chapter 1 verse 8. Yes, linalo ngithi lakho Hebrews. Yeah. Alifundwe uwe. Chapter 1. Yes. Verse 8. Ayilifunde ngizwakala alifunde ngengqondo baba. Kepha ngendodana uthi isihlalo sobukhosi uNkulunkulu singesaphakade naphakade intonga yobuqotho yintonga yombuso wakho kukuphike lapha ethi uNkulunkulu uJesu uNkulunkulu la Isho njalo le ayifunde maybe ngicela ukuyifunda okay ifunde okay yasazi ukuthi isiZulu esakithi impela sona kodwa sinama errors ngeke ngisho ukuthi sinama errors kodwa kuyenzeka ezinye izinto zingakhanyi kahle that's why kunama versions amaningi ahlukahlukene amanye nje ama versions aveza imiqondo yabo aveza imiqondo yabo nje njenge TPT ne message bible akuvezela umqondo ukuthi kwakwenzakalani la right ngicela ukufunda ke la kimi Hebrews chapter 1 yini RSV leyifundayo ngicela uqale ngibheke NLT okay ngicela uqale ngibheke NLT maningi yabona nqwaba amabhayibheli mana bambathi awume bambatha silalela but to the son he says your throne O God endures forever and ever you rule with a scepter of justice but to the son he says who's saying that who's saying that but to the son uNkulunkulu God why uthi uNkulunkulu ayishonga ukuthi uNkulunkulu yabo uthi uNkulunkulu utshenile ngathi usenta icabangayo so kusho bani laba bathi na uthi bani hayibo bambatha kanti libe iBhayibheli liphela nani ngiyafunda ke mfowethu awume nje kancane awume kancane ukhona into engibangazayo la ubaba umbathu uliphethe leBhayibheli elani leBhayibheli aliphethe yenza ngale research elani leBhayibheli aliphethe yenza ngale research ngeke thina sizodlala abantu besixhaphaza ababeke phansi iBhayibheli laba abantu baqhubeke nezincwadi zabo hayibo babushabalala awukwazi ukuzongiquotela uGenesis ungiquotela uGenesis uthi uyangiquotela uGenesis wena uGenesis wabhala ubani uMoses ungiquotela uIsaiah Moses wabhala mu Genesis akaphendula yabona wabhala mu Genesis asimuphethuba aphendula asinike ithuba phendula babushabala yes ngithi mina awukwazi ukusiquotela uGenesis usitshela ukuthi uGenesis uthi kuukuthi uye kuIsaiah uthi uIsaiah uthi kuukuthi uye kuJohn uthi uJohn uthi kuukuthi bese mase ngiyakuthola or mase ngiyakuMalachi sewuthi hayi kwakungabhala uNkulunkulu kwakubhala umuntu what is that kwakubhala uNkulunkulu yeke thina sikholwa kuyiBhayibheli mfowethu yonke into la eBhayibhelini siyayifunda sikholwa yiyo ukuthi umhlaba wadatshulwa kanjani sikuthole eBhayibhelini ukuthi abantwana bakwaIsrayeli bahamba kanjani noNkulunkulu sikuthole ezweni kaNkulunkulu ukuthi uJesu uNkulunkulu sikuthole eBhayibhelini ukuthi uJesu wafa wafela izono zethu sikuthole eBhayibhelini ukuthi whatever esikukhulumayo thina la njengamaKristu sikufunde eBhayibhelini manje mawuzothi kuIsaiah hayi uIsaiah Mose uthi ukuthi nokuthi bese uthi hayi uHebrew lana kusho umbhali what is that what is that shabalala what is that
then akufani ubaba umbathi iBhayibheli atibeke phansi ngilivale akufani aqhubeke neQuran yabo nje mina ayikho into engizoyikhuluma ngeQuran bethu angasifuthu ngeQuran angasifutho ngeQuran Sure. angasimix ngazi iBhayibheli Sure. and I believe in the authenticity yeBhayibheli Baba Mbathi Mabunda. uthinte enye into la endabeni eBhayibhelini. Mamela. Khona ubufair obungekho la. Yabona awuyenzi fair. Ubaba uShabalala uthatha isikhathi esiningi. Mina ngithola isikhathi esincane. Ngiyakunothisa lokho. Okay. Baba Mbathi ububuza imibuzo. Lalela. Yazi into eyenza ukuthi athathe isikhathi esiningi. Ixoxo uyagquma yabona ixoxo. Usuka lapha. Masase la akasekho la. Mina ngisese kuyo le verse ayiquote. Okay. Ngithi yabona. Uqala ngoJohn 1. Angithi yabona wathi uNkulunkulu eqaleni wayekhona ulizwi waye kuNkulunkulu ulizwi waye nguNkulunkulu le ncwadi yamchaza ulizwi ukuthi ubani akazange asafika yena mina ngifuna siya lapho yona le ncwadi ayivulile angithi Okay. siqale phansi singagqumi angithi iya lapho ke Baba Mbathi ngoba ukhala ngesikhathi. Johann 1 iya lapho ku 31 iya lapho Baba Mbathi. Yes. lo lizwi yena acabanga ukuthi uNkulunkulu ubani Asiye lapho ke Baba Mbathi, asiye lapho. Ukuthi sizoba fair wena usitshela ukuthi ungubani. akusho mina kusho umbhalo Kusho umbhalo. angafuni ngufunda Okay. nguyeke John 1 uJohn 1 sikala ku19 19. Funda lapho Baba Mbathi. Lalela. Yeah. lokhu kungubufakazi bukaJohane mhla abaJuda bethuma abapristi nabalevi bephuma eJerusalema ukuba babuze ukuthi wena ungubani na yeza abaJuda bathunyiwe Sure. abaFarisi bathunywe yini abalevi nabaJuda ukuthi bayobuza abantu uJohane ukuthi ungubani lalela wavuma kaphikanga wavuma wathi angisiye uKristu mina kusho uJohane ibheke nawe bambuza bathi uyini pho unguEliya na okay wathi angisiye ungumprofeti na yes ukuthi kunomprofeti abamlindile amaJuda kunomprofeti amlindile kodwa manje kubuzwa abantu uJohane unguEliya uthi angisiye ungumprofeti na okay wathi cha base bethi kuye ungubani na ukuze sibaphendule abasithumileyo uzisho ukuthi ungubani na 23 wathi ngiyizwi yamuzwa kulizwi ubani uJohana kusunkulunkulu lo Shabalala akusho mina kusho umbhalo uthi ngiyizwi lomemezayo ehlane kusho uJohana kusho umbathi kusho nali iBhayibheli ngiyizwi lomemezayo ehlane ethi lungisani indlela yenkosi njengalokho washo uIsaya umprofeti angazi noma yezwakala Okay. lo lizwi lo umshenga ngakhuluma ngayo akuyena uNkulunkulu umshenga othi uNkulunkulu uJohane uyakuthela ukuthi ulizwi ubani silalela bani manje umshenga noma uJohane Mabunda Yes. this is a lies this is a ubani lies. namanga This is a lies bar okay it's fine ubani namanga kathi is a lies ubani namanga He's a lies. Yes, amanga This is a la. lies bar Okay. ayikho lento ayisho ubani namanga phela Why amanga? la ulizwi kuthiwa eqaleni wayekhona wayenoNkulunkulu konke kwavela ngayo uma kuukuthi yena uJohane may responda la ethi ngiyizwi lomemezayo ehlane ukhuluma ngani uthulizwi uJohane Ukhuluma uJohane ngani? wayekhona wayedala uNkulunkulu edala ngayo akashongo Okay. ngiyabona na ukuthi umuntu mabuyela Ngiyakuzwa Baba. akulalela Okay. ngithi mina masifunda lapha uJohane in the beginning There was a way. the word already existed so Right. Johann why existed Cha. the word was with God right the word was with God yes and the word was God right Sure. uyangizwa Right. Psalm 14 Right. so the word became human and made his home amongst us manje ke mayekhuluma lapha ngoverse 19 uverse 19 20 21 23 ethi uJohane uyamchaza lo lizwi ukuthi yena ulizwi elimemezayo yilo lizwi wadala uJohane lo wadala
usho kanjalo nibambatha cha ngisho njalo ungangikhulumeli chaza ke phela Bambatha. angithi wena Ngikhulumeli Bambatha. Okay, Chaza ke Bambatha. Yes. Yes. Khuluma ke Bambatha. lalela mfowethu lahlela abantu lalela mfowethu Yes. uthi ubaba angithi uNkulunkulu angithi wazenza umuntu kusho ubabushabalala uNkulunkulu ngoba wayefuna uletha salvation emhlabeni uNkulunkulu wazenza umuntu angithi uNkulunkulu wathumela ingilosi uNkulunkulu wathumela ini ingilosi ukuthi iye kubani iye kuMaria itshela uMaria ukuthi wena ophiwe uzozala ukhulela mina uNkulunkulu amagama kababushabalala uzokhulelwa ukhulelwe mina angithi uJesu uNkulunkulu so ingilosi ifika kuMaria wena ophiwe umusa inkosi inawe ubusisiwe esifazaneni uyakhulela uzale indodana ewubani ewuNkulunkulu amazi kababushabalala akusakambatha uNkulunkulu wasenza umuntu waseze emhlabeni angithi so uNkulunkulu uzovundla esibelethweni sika Maria azalwe uNkulunkulu ngalesikhathi uNkulunkulu esesibelethweni uMaria ephuza amanzi ephuza amajuzi edla yonke lento angithi umama mayedla umntwana uyadla ngeumbilical cord noNkulunkulu wayedla esiswini sika Maria ngeumbilical cord ngokukamshengu mayethi uNkulunkulu wazenza umuntu angithi wayedla esiswini sika mawakhe ngani ngeumbilical cord angithi wavunda esibelethweni kwaze kwafika isikhathi sokuthi azalwe ubani kuzalwa bani kuzala uNkulunkulu amazi kaShabalala la athi uJesu uNkulunkulu uNkulunkulu wazenza umuntu ngoba efuna uletha salvation emhlabeni okay Sure. uthi ke umbuzo ke kaMbatha isifikile ke isalvation le kwayena uShabalala salvation angayazi ukuthi yini akayazi kodwa cabanga ukuthi uyayazi And when we are ngiyayazi mina isifikile isalvation emhlabeni angithi kungani abantu abazibiza ngokuthi basindisiwe bebole kangaka kungani kanti salvation ifikile yini le salvation efikile kubo abafundisi bamabhona gaze bathwele abafundisi bamabhona gaze bayalalana emabandleni yonke le nyova demonga konke lokubola lokho ongacabanga kwenziwa amabhona gaze abantu abathi basindisiwe kanti kuphi salvation 2 uNkulunkulu mangabe seyilethile salvation wafela abantu uNkulunkulu wazofa uNkulunkulu usho yena uthi uNkulunkulu wafa insuku ezintathu kodwa ngitshelile mina ukuthi uNkulunkulu uthe mangake ngicimeze once ngaxwayisa kayi1 kumoshakele kodwa uthi yena uNkulunkulu wafa insuku ezintathu ubani oyenakekela yonke le ndalo yakhe njoba ilwane zingaka ilwane elwandle amafishi zayifida ubani ngoba uNkulunkulu on a daily basis ilwane zakho uyayifida without fail lesikhathi efe for 3 days uNkulunkulu ubani owayenakekela yonke le ndalo yakhe le emazulwini nasemhlabeni uNkulunkulu uthi mina ngidala amazulu ayisikhombisa izulu nezulu kuneyingilosi inqwaba yeyingilosi uNkulunkulu okufanele ayinakekele ezinama duties ubani sonke 3 days uNkulunkulu efile kusho amaKristu noma kusho babushabalala ngoba uthe ungKristu nawe uyakholelwa kule kusho yena wathi uNkulunkulu wazenza umuntu wazozalwa wazofa emhlabeni ngosuku lwesithathu wavuka angithi yabona Sure. umbuzo wami engubhekisa kubabushabalala bekumele ngiqale ngawo njengoba babushabalala ehleli la urepresenta muphi uNkulunkulu kulabo abawu7 abala eBhayibhelini urepresenta muphi ngifuna ukumazi uNkulunkulu amrepresentayo Awubabale labo uNkulunkulu. kulabo abawu7 abala eBhayibhelini Baba- inqwaba babale, no babale. ngifuna yena ngitshela ukuthi urepresenta muphi Maybe before about angithi yena uyamazi amrepresenta okay Okay. asiqale kulokuzana kuGenesis 6 Genesis 6 yes asiqale kuloku Genesis 6 verse number. kuverse 2 The Son of God saw that the sons of God saw that the daughters of humans were beautiful, and they married any of them good they choose. sons uNkulunkulu lo nabantwana lo uNkulunkulu lo akusho mina ngithi kusho iBhayibheli lo uNkulunkulu lo nabantwana Sure. right right siya uNkulunkulu wesibili Awunabo labo uNkulunkulu bambatha. siya uNkulunkulu wesibili Okay. Genesis 18 kuverse 2 Genesis 18 verse number. 2 Genesis 18
18 verse awuyiqale la kulokuzana ku-24 24. What if there are 50 righteous people in the city? Will you really sweep it away and not spare the place for the sake of the 50 righteous people in it? usizwa kahle isilungu. Yeah. What if lo nkulunkulu njengoba eyobhubhisa igomora akazi ukuthi bayengaka abantu abamkhonzayo? Ifunde futhi. What if there are 50 righteous people in the city? Will you really sweep it away and not spare the place for the sake of the 50 righteous people in it? Qhubeka. 25. Far be it from you to do such a thing, to kill the righteous with the wicked, treating the righteous and the wicked alike. U-Abraham la ukhuluma noNkulunkulu. Far be it from you, will not judge, for all the earth do right. Qhubeka. The Lord said, if I find the 50 righteous people in the seat of Sodom, Why not if? if the Lord said, if I find 50 righteous people in the seat of Sodom, I will spare the whole place for their sake. Uyazi lo nkulunkulu lapha eSodom ukuthi bayengaka abantu abamkhonzayo. Mayifaka u-if. Ish. Qhubeka. 27. Yes. Then Abraham spoke up again. Now that I have been so bold as to speak to the Lord, though I'm nothing but the dust and ashes, what if the number of the righteous is 5 less than 50? Will you destroy the whole city for the lack of 5 people? What if by 45? What if by 44? uNkulunkulu akazi ukuthi by 50 or by 44. Usabuzile uAbraham. Still lo nkulunkulu akazi bayengaka abantu abamkhonzayo leSodoma neGomora. Qhubeka futhi. If I find 45 there, he said, I will not destroy it. Qhubeka. 29. Once again, he spoke to him. What if only 40 Another if. uNkulunkulu njalo lo lokho enikeza bo if. are found there? He said, for the sake of 40, I will not do it. Qhubeka futhi. 30. Then he said, may the Lord not be angry, but let me speak. What if only 30? Omunye if futhi. What if only 30 can be found there? He answered, I will not do it. I will find 30 there. Right. Qhubeka. Abraham said, now that I have been so bold as to speak to the Lord, what if only 20 can be found there? He said, for the sake of 20, I will not destroy it. 32. Then he said, may the Lord not be angry, but let me speak just once more. What if only 10 can be found there? He answered, for the sake of 10, I will not destroy it. Good. Qhubeka. When the Lord had finished speaking with Abraham, he left, and Abraham returned home. Who is the stupid God who was speaking with Abraham? Who? The Lord. This one njalo ngithi. Stupid God. Stupid God who doesn't know ukuthi kwenzakala neSodoma naseGomora. Isiphukuphuku sikaNkulunkulu. Omunye simthola la eBhayibhelini. Ufuna wesingaki? Ufuna omunye futhi? Usathi ngomunye se? Simlando wesithathu. Yazini mfowethu, we are wasting time. Okay, kusho We are akasadingi wasting- ngomunye. Honestly, Yes, we are over to you, wasting sir. time. Over to We are you, sir. wasting time. Akangitshele ukuthi muphi uNkulunkulu amrepresentanga. Baba, wait. Ngicela singayikhatha sikontinue bothini se? Ngicela uze ngapha bakuzwa abantu, ngicela usondele ngapha. Yes. Khuluma la emicini se, khuluma la emicini, khuluma la emicini, naye imic la. Ngena sondele emicini se. unikeza umfundisi Uyazwakala Mr. Okay? unikeza umfundisi assistance. He once came and then he spoke to umfundisi. Okay. Ubika umfundisi iqiniso lodwa. Angina intention yokuqamba mama. Okay? He came and he gave umfundisi assistance. Okay? Uthatha iballpen uyobhala something maqeda udrop i-tissue lapha kumfundisi. Oh, uyabheka apha. What's wrong with that? What's wrong with that? No, asinike ithuba, khuluma se. Mfundisi. Yes. No, ungena phi yena la? No, ungena phi? Yes, no. Mr. Chris Shabalala. Mr. Shabalala. Nezinto errong. Asinike ithuba. Okay, wait. As much as umfundisi Senzani kahle mfowethu? No, asinike Senzani ithuba. kahle la? Sifuza Okay, ake ukuthi simlinde. Okay, Yeah. it's fine. umfundisi It's fine. ukukhuluma ne. I could have easily answered ama-arguments wakho. But I did not come to ubrada ngizokhuluma. Okay. But I could have easily answered lezi zinto yikhulumayo. But I didn't do that.
respect ngamabomu for respecting i-discussion yenu noyi-2 so yena he needs to respect i-discussion yenu noyi-2 Nje? Okay. shouldn't interfere kulethela amavesi nani nani assistance le Okay. leyo nto leyo ayikho right Siyabonga kakhulu. Konje ubani igama? lukhona Mr. Lukhona. Yeah. Let's continue. Say no more verse. No more Ayilungise le- verse. ayilungise le No, nto. okay, no more tissues. No more verse. Ngicela kungasabi ne verse. Say continue over to you sir. Yes, apology for that baba. Akuna problem. Yes. Akunankinga. Over to you, sir. Dale mfowethu ayiyakuhlekisa ngempela. Hayi akufuna ukuqamba mama. Asiqhubeke. Ngiqhubeke. Ngisabe ngisendulo. Mfowethu akumele ngoNkulunkulu abayi7 umsangano nje lo ngoNkulunkulu abawu7 singabazi baqhamuka. Ngicela simnike ithuba. Representa muphi Yabo. yena? Ufuna Bayithi ukumazo baba, wakhe. wait, Baba baba. Mbatha, Wait, ngicela simnike indaba ithuba. ikho Ukunike ngawe, ithuba. indaba Asimnike inabantu ithuba. abalalele la. Okay, over to you sir. Abezwa wena beza ukuthi no lento ishoyo number 1 it's fine bazolandela wena bakhona nami ngithi mangikhuluma la bazothi no Shabalala siyamuzwa so it's not about you baba it's not about you ubaba Mbatha before lento ayikhulumayo le ukhulume ngoMary uNkulunkulu wakhulelwa kwathunya ingelosi asikwazi ukushiya lezo zinto lezo ngiyabangala ngoba ngikuchazile lokho simple ubaba Mbatha angeke ngimforce mina ukuthi understand ngenzela ababukeli mina ngishilo mina ngathi uJesu even amagama lawa abizwa ngawo ubizwa ngawo for the purpose akakwazi uMary ukuzala uNkulunkulu akakwazi uMary ukuzala Kanjani futhi manje? that's why iBible lithi and the son was born okay ake ngifunda uIsaiah Ngisukuthula na umuntu ephapalaza bese uyathula. No, qhubeka. Asimnike angithi nawe usukunikela ithuba bambatha. Qhubeka now is over to you Shabalala. Uthi sifunde uYesaya. Nawe usufundele bambatha. Let's be fair kubabukeli bethu. uIsaiah bani? all right okay ake siqale nje uYesaya lapha baba. ngicela ungivule Isaiah chapter 9 verse 6 ngicela ungivule Isaiah chapter 9 verse 6 Isaiah chapter 9 verse 6. Yes. Hey. For to us child is born. Number 1, child is born because umntwana ozalwayo. To us a son is given. Uthe chapter Isaiah 9. Udana, Isaiah 9 verse 6. Yeah. udana wait, man. siphiwe. Mana. Umntwana simzalelwe, indodana siphiwe. And the government will be on his shoulders. Yebo, And he will be called Wonderful Counselor, uyobizwa nge-wonderful counselor. Mighty God, Mighty God, Mighty God, mighty God, Everlasting Father, everlasting Father, Prince of Peace, Prince of Peace. of the greatness of his government. Bafowethu And bahle. the peace there will be no end. Bahle. He will reign on David's throne and over his kingdom. Lalela mfowethu. Eh, Lalela. Uyazi ukuthi Isaiah my prophet la. Amehlo sangabaleki. okay. Angithi uyazi ukuthi Isaiah my prophet uthini la. Okay. Ubani ukuthi uJesu yoba Prince of Peace, Mighty God. Uthi umntwana, uthi indodana. Ngichazile lo. Nako ke ngingakuvuma. Asimnike ithuba bambatha asimnike uzokunika nawe ithuba. Akangakhulumeli iBhayibheli, akakhuluma into ayifunde eBhayibhelini, hayi into ayicabangayo. Baba Mbatha Ngicabanga- asimnike ithuba. Qhubeka babashabalala. Qhubeka apology for that. Qhubeka babashabalala. La ufunda khona. Umprofeti uIsaiah uyaprofeta. Okay. Ke ukuthi ubaba Mbatha uyamkhola umprofeti Isaiah noma kamkhola. It's not about him. It's about abantu laba basibukela abazohamba bayojoin inkolo yakhe or abanye bazala uNkulunkulu. Njoba ngikhuluma nje bayazalwa abanye lapha. Ngicela ukufunda ngesizulu. Baba Kunamazulu amamele lencwadi yakhe le yathi uyifunde ngesilungu. Baba Mbatha. Kunamazulu akithi amamele angasazi isilungu. Ngicela ukuyifunda ngesizulu. Baba Mbatha ngicela simnike ithuba. Ehesomnika Yes. angithi uyifunde incwadi. Yes. Ngicela ukuthi siyifunde nangesizulu singagcini ngesilungu. Lalela-ke baba. Yes, Lalela-ke baba. sizobuya la. Uthandaze ngesiQur'an la. Asazi isiQur'an. Ngayichaza ngesizulu ukuthi bengithini. Ngayichaza ngesizulu ukuthi ngikhuluma bengithini. English noma ngikhuluma isiTswana noma ngikhuluma in fact English la eSouth Africa sinamavenda angasazi isiZulu sinabetswana abangasazi isiZulu Then asikhulume isilungu kesiyeke then isilungu siyasihlanganisa esikoleni ba isilungu kesiyeke ngiyasazi phela ukuthi asazi. isikhathi ngento engekho Okay. mina mfowethu ngizama ukuchaza ukuthini Okay. ukuthi nangu umprofeti uIsaiah uthi umprofeti uIsaiah umntwana simzalelwe uthi indodana siyiphiwe Sure. uthi he will be a mighty God, a wonderful counselor. Konje Isaiah bani? Prince of Isaiah 9. Peace. Verse Chapter 9 verse 6. verse 6. Yeah. Ngokuba
sizalelwe umntwana, yebo Mana. siphiwa indodana, yebo umbuso uyakuba semahlombe akhe, yebo negama lakhe liyakuthiwa umluleki omangalisayo, yebo uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu namandla uyise ongunaphakade, Uyise, inkosi ubaba, yokuthula, inkosi yokuthula umbuso uyakuba mkhulu, ukuthula kungabi nokuphela esihlalweni sobukhosi sikaDavide nasembusweni wakhe, Right. ukuze uqiniswe usekelwe ngokwahlulela nangokulunga kusukela manje kuze kube phakade. Ukushisekela kukaJehova Sibawothi kuyakwenza lokho. Bambe napho. uprofethi Isaya maye prophetha la usho uJesu ukhuluma ngamagama aJesu ukuthi uyakuba ukuthi uzoba umntwana ngoba makuzelwe kuzela umntwana abe indodana siphiwe indodana yona leyo ndodana leyo iyiprince of peace inkosi yokuthula Almighty God yona leyo ndodana leyo ngithi mina ngeke ngize ngiforce ubaba uMbatha ukuthi understand uJesu ubaba uMbatha kanayo revelation ayishwa ukuthi ubani uyishwa akamazi uyishwa so mina uJesu ngimaze indodana ngimaze umntwana that's why uMaria akazalanga uNkulunkulu uMaria Hayibo. uMaria wazala umntwana wazala umntwana uMaria so uJesu umntwana ekuzalweni uJesu mina ngimazi a rock of ages uJesu ngimazi a lamb of God uJesu ngimazi eUnkulunkulu so vele umuntu ongenayo revelation yokuthi who is Jesus uzobe lokho ephika kanje Yasibona isithatha sezikhulumile. ngamagama kaJesu Bambatha. amagama kaJesu nomprofeti Isaya nangu uyawalista nami la ngiwalistile about 13-15 ukuthi uJesu uyini ngachaza futhi ukuthi mayiseyilembu uyilembu ngoba kwenze njani yabo ingakho kusafanele sihlonise nje between lento kaJesus noChrist ukuthi leli gama lika Christ lisho ukuthini mase sikhuluma ngoChrist elisho kunye iemphati kaJesu enguNkulunkulu the highly anointed one the Messiah Sure. kodwa maye uJesu ungumntwana ozalwe uNkulunkulu maye uYeshua lelo gama lelo means the savior you see so manje ngengilokhu ngigudaguda endaweni yodwa futhi angifuni ukuconvince ubaba uMbatha mina bayangizwa abantu lapha ukuthi ngithi mina uNkulunkulu ebuNkulunkulwini baba ufanishine in 3 offices or in 3 ways for the sake of redemption ukuze abe umuntu ambatha inyama hayi ukuthi okay nakho kunye kushiwo uthe ena ezela emhlabeni efile ubani wayekhusela umhlaba ngani ngishilo bakwethu ngani ngishilo ngathi uNkulunkulu akusho ukuthi makwehla uJesu ebasezulwini izulu lasala liempty alisena uNkulunkulu ngishilo ngathi this is the word of God ulizwi owambatha inyama njengoba ngikhuluma nje kanje mina kube nginawo lawo mandla kaNkulunkulu ukuthi ngingaba la ngisend izwi lami mina ngikwazi ukusend izwi lami ku voice note ngithi ngila kodwa ivoice note yami izwakale kuphe Cape Town izwakale KZN kodwa kube nginawo lawo manje ngingalenza izwi lami lembathi inyama libe umuntu that's what God has done ukhona uNkulunkulu sezulwini kodwa iphathi yakhe ulizwi wembathi inyama his voice or his words wembathi inyama so ngikwazi ukungiguda ukuthi into eyodwa angifuni ukuconvince ubaba uMbatha mina bakhona abantu abazongizwa lapha beza ukuthi le ndoda siyayizwa lo mfana yena mncane kodwa siyamuzwa Ama-Muslim nakhona azokuzwa lapha. yabona mfowethu mokukhuluma lapha ngokungena ku-YouTube uNkulunkulu uyabasindiswa laba abantu Hayibo. andibona uyazi eSouth Arabia ayikho Christian church ayikho Christian church kodwa ubokungena nje ku-YouTube ubheke abantu uJesu afika yena kubo because phela ukhumbula ukuthi ama-Arab awuzalo kaAbraham uIshmael umntwana lo Ishmael ngifuna ukukhuluma ngama-Islam ngazi ukuthi ngeIslam ilokho nje ngikwazi ukuthi uAbraham wazala abantwana ababili yabona mayizala abantwana ababili uIshmael waxoshwa ngithi waseba isizwe lesama-Arab then uIsaac wazala amaJuda yabona so uNkulunkulu ngoba lento iyasebenza kakhulu ngeDNA uNkulunkulu uyawakhumbula ama-Arab ukuthi abantwana baka-Abraham enza isithembiso nabo yingakho noma bengashunyayezwa uJesu uyifikela ngembono basindisa ubheka ama-testimonies Sure. so nje ukukhuluma nje bayasindiswa baningabi angiconvince mina ubaba uMbatha angithi ubaba uMbatha in any way Christianity akujoinwa la akusiyona i-funeral parlor le akusiyona i-religion le sizelo uNkulunkulu nami njoba nginjena nje kunjengoba ngazalwa ubaba uShabalala noma uMshabalala ngiyicelelanga ngizelwe mina uNkulunkulu. Asibonge baba uShabalala. Baba uMbatha sesiyivala ngiyacabanga ukuthi because of isikhathi
kunombuzo ngiyacabanga na kuma comment sebayibuza because of time. Kungani ubaba uMbatha efunda iBhayibheli? Ngoba ube expect ukuthi maybe ubaba uMbatha yiQuran le. Akusi Quran. Yini le bambatha manje? iQuran ikhona. Le yini ke bambatha? Hayi incwadi zami nje lezikhululeka. Oh, okay. iQuran ikhona. Le bambatha iQuran ethindwe enoma. Okay, over to you sir. Ikhona kodwa. Yes. Lalela ke mfowethu. 1. Ngicela ukutshela ababukeli. Uyiphethe kodwa iQuran. Yayikhona. Ngicela uyikhiphe bambatha. Ngicela uyikhiphe. Abayazi kunabanye abantu abathola ithuba lokufunda lezi zinto la. Abayazi iQuran bazocala ukuyibona la ekhaya kwa Gifted Media. Awuzweke. Nayi iQuran. Okay? Nayi. Mara ungayithindi. Bambatha ufuni ngiyithinte. iQuran ayithindi umuntu ongasiyi Muslim. Kodwa iBhayibheli. Yes. Ngoba iBhayibheli akusamazi kaNkulunkulu. Nami mfana thatha iBhayibheli kufanele ushabalale thatha iBhayibheli. Lalela. iBhayibheli akuwona amazwi kaNkulunkulu. eBhayibhelini kunamazwi kaNkulunkulu kodwa aliwona amazwi kaNkulunkulu lonke. La amazwi kaNkulunkulu yedwa la. Oh. Ayithindwa noma ubani iQuran. Okay? Yes. Lithintwa Lengibonisa ubani? nje ukuthi ikhona. Okay, lithintwa ubani? Ithindwa abamsulwa. Okay? Yes. Abasinikele ngokuphelele enkosini abakhonza umdali yena yedwa bengamxubanise nalutho akazali akazalwanga endalweni yakhe ayikho into efana naye nabo abantu abathinta iQuran. Okay, kodwa ke Hayi Thixo inkosi. lalela mfowethu. Angijabule angibeke lokhu nababukeli bezwe. Angijabule. Ubabushabalala unikezwe isikhathi esiningi. Mina nginikezwe isikhathi esincane. Okay? Noma ngifuna ukuhlala emavesini akhothwa uye. Uyangibalekela ngiyabalekeleka kuwe lamavesi akhothwa. Isikhathi sakho ngithi sivala ngawe baba. Lalela. Le ncwadi leka Isaya lethe khuluma ngayo manje. Amambunge lento ayishoyo ukuthi Isaya wayekhuluma ngoJesu. Amanga lihlaza acwe naye uyazi deep down in his heart. Ungifaki baba. Uyabona? Asimiyeke okay. Lalela. Umzulu lo. Akuyena umpedi noyakuyena umtsonga umzulu. Ushabalala umshengu udonga lamavovu. Lalela ngikuphindele incwadi. Ayithi nayi ngivulile nayi. Ithini? Uthe verse 9 uthe ubani Isaiah 9 verse bani? Verse 6. Verse 6 lalela. Ngokuba sizalelwa hayi sizozalela ayikhulumi ngento eyenzekile manje sikhuluma isiZulu la Babumbatha. sikhuluma ngento eyenzeke manje asikhulumi isiprofetho lana kodwa yena uthi isiprofetho usikhulumela manje into engekho ukhulumela iBhayibheli into engekho eBhayibhelini. Uyabona? Lalela iyaqhubeka. Lalela ithini? Ngokuba sizalelwa into ekhona yenzekile umntwana. Okay? Lalela. Siphiwa hayi siza kuphiwa. Ngumzulu mina, umzulu lomuntu. Angathathi isiZulu asenze sakhe. Siphiwa manje into eyenzeka manje akusona isiprofetho lesi. Into eyenzakele. You understand? Sure. Akangathi ke yena uJesu akhulumela iBhayibheli alishonga ukuthi uJesu kusho yena. Ngikutshela ngathi ushabalala yonke incwadi ayikhothayo ufuna ukuthi simamele ngaye ngendlela yena ayibona ngayo. Hayi the way ibhalwe ngakhona. Qhubeka bambatha. Isikhathi sakho. Lalela. Ithi ke umbuso uyakuba semahlombe akhe. Lo mntwana uzoba inkosi. Negama lakhe liyakuthiwa umluleki omangalisayo. Igama lakhe ubani? uJesu noma umluleki. Hayibo. Hayi kuwathi hayibo manje angithi sifunda nawe. Ayithi ngizwa ngawe uthi ayithi igama lakhe uJesu. Umluleki omangalisayo. Alithi uJesu. Ushabalala uthi uJesu. Angithi sure. Uyise ongunaphakade. Inkosi yokuthula. One uJesu akazange abe nomfazi. Uyise kabani? Hayibo. Waba nomfazi uyamazi? Hayi shem. Uyise kabani? Lithi lo uyise. Jesus. Lo uyise uJesu wayenganamfazi. Uyise umuntu onomntwana. Makuthiwa uyise unezingane lo muntu loyo. Angathathi iBhayibheli alikhulumela lenze lefunwa uye. Lokhulumile la eBhayibhelini. Uyabona? Iyaqhubeka. Ithi uyise ongunaphakade inkosi yokuthula. Umbuso uyakuba mkhulu. Ukuthula kungabi nakuphela esihlalweni sobukhosi sika David. Babumbatha.
hayi umhlaba wonke kuphi ngicela uphinde uverse 7 mina nawe usifunda isiZulu angithi ya ngifuna ungichazele ngikuthande kakhulu kuverse 5 ngoba uye washo ukuthi into yamanje angithi verse 6 yeah kuverse 6 Yes. uverse 7 into yanini le into yenini Yeah. into manje umntwana ozobusa sifunde ke isiZulu asifunde Ehe. sithini isiZulu kuba sifunde kubani uverse 7 umbuso uyakuba mkhulu hayibo bambatha uyaphinde lelo verse ngiyaphinda asikayi kude phinde Yes. verse bambatha Yes. verse 7 lithini umbuso uyakuba yes yes uzazala abe umntwana akhula abe inkosi abuse vele angeke abuse manje yes kodwa sezele umntwana into yanini le babambatha Amen. Qur'an babuye eBhayibheli. angithi kuzela umntwana la yes lo mntwana uzabuse kumele enzeni kumele akhule vele yeah yes kodwa mina ngithi akuyena uJesu akangathi uJesu alishonga iBhayibheli angakhulumeli okay kodwa lento future tense umntwana mina ngazalwa mina ngasemamba 10 Yes. angithi uma ngawuba bami kuyinkosi kuzelwe ini inkosana Oh. yokusa nini bede ushande shonini okay phani mina ngiba inkosi angithi Sure. into ezokwenzeka ubaba engasekho angithi sikhuluma ngaleyo nto la ngiyakuzwa bambatha yes uya uqhubeka lalela ukuthula umbuso uyakuba mkhulu Ehe. ukuthula kungabi nakuphela esihlalweni sobukhosi sika Davide hayi umhlaba wonke inkosi kabani sika David Israel lesikhuluma ngaye hayi umhlaba wonke okay. ukhona Israel uphila la eSouth Africa omaziyo uyi1 eish one Israel uphila la eSouth Africa ongaphansi kwalobukhosi okukhulunywa nomuntu okukhulunywa ngaye la eish akekho Akekho. kodwa sekuthiwa uJesu sivumeke thina sithi uJesu Cha, ungavuma. Ungavuma. asivuma leyo yes Sivuma. bambatha Sho iBhayibheli ithuba ilakho isikhathi Yebo. sakho qhubeka bambatha lalela esiqalweni sobukhosi sika Davide nasembusweni wakhe ukuze uqiniswe usekelwe ngokwehlulela nangokulunga kusukela manje kuze kube phakade sure akukhulunywa ngoJesu la angasifunza amazwi emlonyeni athi ukuthi mina ngithi uJesu khuluma into la eBhayibhelini mina ngifunda iBhayibheli angikhulumi into ephuma la mina kimi uzwele ngikhothele kuQuran sikhuluma ngeBhayibheli manje so ungafundi iBhayibheli bese ufuna ukunderstanda ngendlela yakho there's more than 26 yamaBhayibheli akawazi yena sure nokuthi iBhayibheli leza kanjani la ubushabalala kahle Hayi kahle baba. Kahle baba. khuluma asinike khuluma bambatha Akambeke kodwa akabe. lalela Akambe. ngilindile kakhulu asinike ngilindile Uyangi-accuse. Ngilindile. Don't accuse me. Ngilindile Don't accuse me. kakhulu Awulazi ulwazi lami ukuthi luhamba lufinyelele kuphi. angikubuzi Don't accuse me. angikubuzi Don't ngiyakutshela accuse me. shabalala Please. ngizokunika ithuba lokuthi Accuse kodwa. yes ngizokunika ithuba lo-addressa lo Akwazi ukuthi wayekuphi nami. shabalala Don't accuse me baba. lalela Okay. mfowethu Angifuna ukuzo-accuse lalela wena mfowethu la. lalela mfowethu ungaphansi angathi sithenga sibhalele simoya Usungi-accuse. You are accusing me. Don't accuse me. akusho mina shabalala lalela shabalala lalela yes qhubeka lalela. yes akusho mina kusho umdali okay yes oh yes uthi amaKristu namaJuda namaroma akhuluma into angayazi akusho mina akakhizwa yimi ke mayicanga ukuthi yimi ngayivula la kuQuran kusho umdali yivule yes ivule asikwazi ukuhamba le Quran ingavulwanga yivule le Quran sibhala ngayo le Quran uyeka le green manje sowulanda no angithi le inesizulu kuphela le inesarabhu ngifuna ukumzwisa ngeArabic kuqala Okay. bese ngiyamtranslateela ukuthi Hawu uthini. udala ngesikhathi sakhe okay ngisazi full Arabhu full sina. full Angitshela translate. isizulu. Okay. Ukhuluma nalaba mina okay qhubeka Lalela. qhubeka lalela bismillahir rahmanir rahim wa minan nas man yujadilu fillahi bighayri ilm phakathi kwabantu kunabantu abakhuluma ngomdali into abangayazi sure okay wala uverse bani lo chapter bani incwadi kabani le Quran chapter 22 okay iverse 8 okay ayinasihloko ayinayo Quran chapter ayinagenesis 22 iverse 8 ayinayo revelation uQuran kuphela isahluko seQuran Okay. la kukhulunywa khona ngepilgrimage okay abayaziyo bathi suratul hajj the chapter la kukhulunywa khona ngepilgrimage okay okay uthi phakathi kwabantu kunabantu abakhuluma ngomdali into abangayazi oh so njengoba ngithi mina akazi lento ayishoyo akusho mina kusho umdalile lapho elo eQuran kusho umdali wakhe Okay. lalela akusho ngathi uQuran ikhuluma Allah umdala ngithi Waziwa uwena mina ngikwazi. Siyabonga. uphazamisa okay qhubeka bambatha lalela eh uthi wala hudan abana guidance
ayikho into ebabonisa indlela balahlekile bahambe bumnyameni abana guidance kusho umdali wento zonke sure okay lalela wala kitabi munir abanayo incwadi abayifundayo ebanikeza ukukhanya abanayo akusho mina iBhayibheli lalela iBhayibheli yes ngisayiphinda ngayisho nakuleya video yokuqala ngisayiphinda namanje ngithi yabona iBhayibheli uyabona mawungena lapha ku Google uthi Berlin Conference yes lapha babehlangene khona behlanganele ukuthi bathathe iAfrika belungu bayithathe kube yabo yezwa bathatha amagolide ase-Afrika nomcebo yonke into yala eAfrika yezwa iBhayibheli kwaba isikhali sokuqala abasebenzisa ukubulala umqondo womuntu omnyama isikhali sokuqala leso yingako amakholwa konke ukubona okwenziwa amakholwa ukuthola eBhayibhelini ukuthi one engekho ngitshela ukuthi and uQuran ayinakho ukubona okunyini ibuyaphi iQuran iQuran amazwi isambulo esehla okay siza esithunyweni sikaNkulunkulu ngakutshela kule video ye previous ngathi iBhayibheli lihlukene kawu4 ngisakuphindela futhi iBhayibheli aliwona amazwi kaNkulunkulu kodwa linawo amazwi kaNkulunkulu phakathi neQuran ithathile amanye amazwi kaNkulunkulu phakathi kweBhayibheli iQuran izositshela ngani ngoba usathane obenziwa amaRoma namaJuda beshintsha iBhayibheli belixubanisa belenza lokho abakuthandayo yabona uma ngithi mina ubaba umshengu akazi iBhayibheli liphumaphi lalela ukuthi why ngisho njalo eBhayibhelini akazi ukuthi kinencwadi abayibiza ngeMaccabees ayikho eBhayibhelini angeke akutshela ukuthi iphi yo kunencwadi abayibiza ngeGospel of Thomas ayikho eBhayibhelini ikuQuran ayikho eBhayibhelini bayikhiphile mabe edit iBhayibheli okay iBhayibheli lakho nalale edithwa isitabane lesabasibiza uKing James waye isitabane ethandana nelokuzana nejuke yaseBirmingham sure uKing James lo nje uzokuthiwa King James Version isitabane esas editha lelo Bhayibheli lelo igay sure yezwa uye owenze zonke lezinto lezi yes the gospel kalokhuzana kaBarnabas ayikho eBhayibhelini the gospel of Jesus lo abakhuluma ngayo ayikho eBhayibhelini akekho ongakubonisa noyiwani umKristu ayikho eBhayibhelini akakwazi yena lokho ziningi incwadi ezikhisiwe the book of Baruch ayikho eBhayibhelini yezwa the gospel of Judas Iscariot Judas Iscariot had his own gospel ayikho eBhayibhelini ishonephi sure ishonephi zonke lencwadi lezi yingakho ngimtshela ukuthi akusho mina kusho umdala akazi next uyavuma uyaphika okusalayo naye deep down in his heart uyazi lento ngumtshela yona iqiniso lencwadi engimtshela zona akazazi uqala ukuzizwa ngami the book of Apocrypha akayazi the Dead Sea Scrolls akazazi uzwa kuthini babumbalela sengivala vala bamba yes uma ngabe eletha iBhayibheli yezwa yingakho amaKristu econfuse ngalendlela yezwa amaKristu mayeqakeka aqakekele emaromeni uyabona lokuthatha kukaNkulunkulu abakhuluma ngabo ngeke bakubonise bona eBhayibhelini abukho buze ngencwadi zamaRoma mabukhona akabuveze manje ngingamnika ichance mabukhona ukuthatha kukaNkulunkulu eBhayibhelini abukho ukwazi kahle naye ukuthi abukho buze ngeincwadi zamaRoma vala bambathi sengivala nama nokuzana sengivala ngisho ngathi ngiyavala vala bambathi akuwona amaKristu wodwa yezwa namaNazaretha mayeqakeka aqakekele eBhayibhelini mayeseqaka ukuNazaretha namaKristu kanjalo mayeseqakekile ubuKristu lenkolo leyo ubusathane kaKristu abayilandelayo aqakekele eBhayibhelini mabeqaka eBhayibheli bagijimela emaromeni ikuphi into ebambekayo abanayo ingakho umdala ethi abanayo incwadi ebambekayo abangayitshela abantu bathina sihambe endleleni eqondile naku la sihamba khona abanayo uvalile bambathi uvalile mfowethu asibonge bambathi sikubonge isikhathi sakho sokuthi ube nathi siyabonga kakhulu bambathi ngiyacabanga akusiyona ingqongqo babukeli esingayiqeda ngelanga elilodwa akusiyona it's a long talk indaba ende kakhulu le engicabanga ukuthi ifuna isikhathi sanele might know ukuthi abanye benu you will say isikhathi besisincane ini but sengicela kini babukela ukuthi nisibekezelele isikhathi siyashaya babu ushabalala owakho wokugcina athi 1 minute nje siyivala yes ukuvala angingena kuyo yonke le ndava ebikhulunywa lapha yonke nendaba zama competition ukuthi maBhayibheli ayingakho angizela ngaleyo nto leyo mina la bafowethu uJesu yasindisa
uJesu uyasindisa uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi, uyasindiswa. Umkholwa ngenhliziyo yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo, kubalela ukulunga. Ungena ekuphileni okunaphakade, umukela ifa laphakade, ifa likaNkulunkulu. Awusophinde walahlwa. uJesu wathwala izono zakho. 2 Corinthians chapter 5 verse 21. Ongasazange isono waba isono. Kwamenza uNkulunkulu waba isono, that we might be the righteousness of God. Umbiza uJesu ngenkosi manje njoba ngikhuluma. Noma ngabe kuthiwa usontela uthela, noma usonta kuphi, noma ungwakuliphizwe, manje umuvuma ngomlomo ukuthi uJesu inkosi, ukholwa ngenhliziyo ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo, uyasindiswa, ungenile ekuphileni kwaphakade. May God bless you in Jesus name. Amen. Sibonge Babu Shabalala isikhathi sakho and for your time ukuthi ube nathi namhlanje. Babukeli bethu nayi indaba inkulu, indaba yanamhlanje. Lento yokukhuluma emakhoneni, ama-Muslim athi iphelile, ama-Kristu athi iphelile, sizoza la ekhaya sizoyicoca. So kanjalo ngiyakuthembisa, we going still to have more conversation concerning about this, because izinto esikhulumayo kodwa siyikhulumele emakhoneni azikhishwa lezi zinto. Bengiyokwazi kanjani ukuthi kune gospel ka Thomas if ubaba uMbatha ubengekho uGifted Media, ubesiyazi kanjani ilo igospel of Judas Iscariot if ubaba uMbatha ubengezanga kuGifted Media. So this is opportunity for us to learn. Please bafowethu, I know very well ukuthi kukhona la ungenzeka ungaphathekanga kahle kuma comment, maybe you will say uGift uhamba nama Muslim, uGift uhamba nama Christian, ngicela uvela uthatha ikhanda uyipolice. Maybe bongayenza kangcono wena, thatha nawe, maybe bongathatha ifoni yakho noma uthatha ikamera yakho uyenze kangcono. So ngixolise kuleyo ukuthi ngiyazi ukuthi wena you can do better than this. Please accept my apology, and also let's not forget to subscribe and share your opinion concerning these two religions or beliefs or lifestyles as well. And also, as a Gifted Media, we like to say thank you so much for your support for all this year you've been standing near Gifted Media. We wish you the best. We wish you the best 2026. We wish you the great 2026 ever that you ever experience in your life. And as well, ngiyacela ume uphuza, ngicela ungashayeli uphuza. Be safe. Ama festives manje ziyabuya. And also, we like to say to if you are in Pinetown, ama registration avulekile, you can register online. You can take ama number la avelayo kubhena and register. If you have umntwana grade 8 and 9 Pinetown isikolo sesikhona eduzane nenu, nizobona igama laso lana kubhena. And as well, if you want i-journal ebhalwe igama lakho, ebhalwe isibongo sakho, ebhalwe print isithombe sakho, ilogo yakho, any business you wanna logo, ufuna i-journal yakho, i-diary yakho, ikhona usister weyenza, ungathinta lapha ku poster evelayo, uthatha ama number khona inbox. And also if you want i-Wi-Fi kwakho endlini, make sure you touch usis Grace uzokunceda any location, umthinte umbuzo ukuthi le Wi-Fi engafika. It's affordable bafowethu, nayibhena iyavela. You want to shoot a music video, I'm still saying, you want to shoot a music video whenever you are located, any type of music video, any type of a poem, any type of anything you want to shoot, as a Gifted Media, we are going to help you even to promote it to other channels like TV. We are going to make sure ukuthi uyafinyelela ungafi nalelo talent. I'm still saying, if you need videograph services to any event, funeral, make sure uthinta iGifted Media as soon as you can to book, ngoba ama bookings agcwele ku number yami ye WhatsApp. And as well, asihlangane futhi ku episode elandelayo. Amen. Ungazibulali saphelele sonke. Mfowethu, dadwethu, amehla akagcwele inyembezi, amevo ohlangabezene nawo empilweni ahlabile wafinyelela enhlizweni. Miningi imibuzo onayo engqondweni, onusaphilelani emhlabeni. Imihla namalanga kuvela okubi esigebeni, labo bathembile baphelele emathuneni. Inkingo onazo siphunyukile esifubeni, akekho ongasezweni, uthulele bezidla ngaze ematafuleni. Ubukholwa kodwa kusathandazeki, ngisona senkonzweni usile kodwa kusakhonzeki. Ngisho isimo sakho asabhekeki, ithemba ubunalo lihlakazekile, imicabango yakho iphazamisekile, amaphupho akho adukile, usuphila impilo ongayithandile, imisamo yonke uyivakashelile, imali igcina iphelile kodwa akukho kulungile.